esitabelele besingalindele akade bezogida noma okade ezobahlabelele isitabelele siqalile isileni ukulinganisa athi umsa wakho Thixo kade ngafanele siqale kanjalo kade bebahlale kodwa abaningi abantu beqala kanjalo befana simaqama eqala nje athi Thixo bese umgidi ngaqala okunye futhi besilindele ukuthi konke lena nje besini ukuthi before usile befanele uqale ucophoze iqala bese kuyima uqala ukugida ngoba lesitabelelo isona esikhombayo ukuthi icupha qala usuyashaya asifani amenameni ukuphoqa ukuthi wona muzogida wona ungacuphi vele ushaya okunye kade sisibhekile futhi esitabelelo sokuqala kulesitabelelo kade sinethi inkosi yamakhosi kusideko sakhona ihaba libehlise endaweni efanele ihaba nokuthi sesitabelelo njengoba siyinjongo kodwa ethule isigege phakathi asikho isidingo sosimuzifaka mhlawumbe ishoko lomqabango alihlolisele suyefanele usigidele njengoba siyinjongo siyinjalo ukukwehla kwakho ukwehla kwenduku ukhomba ukwehla kwakho sibe yinjongo ungasingabi khona inguquko ozoyishintsha noma ngoba lokho usuke sekukuphayela istabelelo siyinjongo kufanele ushintshe siye esitabelelo sesibili wozana ushaya isayidi lana ihawulumile wozana ubheka lana wozana bese lana nawo bese iyavuka ngoba umthetho womgidi ngoba ushaye isayidi musini isayidi ihawusu kufanele lana bese iyavuka bese ubheke phambili abantu laninike noma abaningi kade beza ngabo bafike bashaya isayidi babheke phambili noma siyalalisana kade sikindele ukuthi shaya isayidi lana ukushaya isayidi lana ubheke phambili uvuke ihawulini usine lizokutshela ukuthi ikhamera ehlakhona nalapho khona ukuthi isihlangu usiphule isihlangu kuyima uvuka bese uzofana okunye futhi kade sikulindele yiwombe umgidi uyewombe sonke sokuqala singafana sonke sesibili nesesithathu nesesifo sibonileke lokho kube kuhle kakhulu izinga lomgidi beqala lishisa lengokushisa kodwa isigaba sesithathu isigaba sesibili nesesithathu sesibona ukuthi amazinga umgidi wokufletha uhamba ikudedodwa uyashintsha okunye futhi kade sikubheka ngesibindele ukubhalansi kwey'nhlangothi zomgidi ukuthi umsini simesesenta uhlangothi olungala alungaqini kakhulu lolungala alingabi luthi kakhulu iy'nhlangothi ayizama sibelugida niyibhalansise kahle ngalokho futhi besikubheka bese kuba-ke engingasihlambi okunye kusidumazile esikhathini abanye kade besina uthole sekubhekwe ngala esayidini kade kusiphopha ukuthi kuthole khona umuntu ozokubheka ngala esayidini aphendule ikhanda qalaza uma uqalaza kubhekwe ngala uphendule ikhanda umuntu ongemva kwakho usokhomba isihlabelelo awusazi kathi sisimela kanjani awunasiqiniseko akufanele kuphendule ngoba sifanele ukuphendula isihlabelelo awusuke uphendule ikhanda qalaza lokho-ke kumayelana namaphoyinti ngoba futhi niyangabaza ayinasiqiniseko sokuthi lo mgidi elokuyithayo kuyiwona yini uma kukhona okunye ngishiyayo